ungasikhumbuza iqalephi lodaba lo? Udaba lami lwenzeka ngonyaka 2022 ngomhla ka-13 April. Endaweni yaseMagwaveni la ngihlala khona uThongathi. Yeah. Endlini la ngangiqashe khona la ngangihlala khona. So isitori sami usisi ngangithandana naye ngaso sikhathi. Sasi ngoba ngangizogodwa ngemakhaya ku Good Friday because kwakulesithathu usuku lesigameko uFriday wazoba ngolesihlanu. So usisi lo sasivumelana ukuthi kumele sibonane before ngigodwe ngemakhaya ngizohamba kulesine ntambama. Yeah. So savumelana. Me ngafika ngibuye emsebenzini ntambama kulesithathu. Wafika emva kwami endlini angihlali naye uhlala kwelinye iflat khona lapho Thongathi. So mayifika endlini wayiphethe uKerabek lo wase Food Lovers wafika wathi ngena ngendlini wangithatha wanginika ihug into engiyithandana ukuthi ngiyonke into right. So mengena wathatha wakhipha ukudla kweKerabek wakubeka phezu kwetafula. Lo Kerabek wakhona ukudla ukhona nalesi sigubhu esasingavezile ukuthi khona noyesikhave nge-newspaper. So ngase ngithi into wasimefika ayifuna ukulala nami. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukulala nawe ngoba vele uzolala vele la endlini ayikho into engijahile ngicela ukuyogeza kuqala. So ngivumelane ke ngihambe ngiyogeza. Ngithi esethi hayi njalo ngiphathele ichibi. Ichibi lamanzi athandazela. Ngaye ngawasebenzisa before. Ngiyawazi. So ke mase ngiphathele ichibi ngihambe ngebathroom engifike ebathroom ngivulela amanzi. Afike eseqhamuka ekamereni uphethe ispade lese sincane sokuyibheka. Mase ngithi mina hayi lo ngila ngithi ngithatha ispade ngalesi sikhathi ngithi ngiyasifaka ngemuva engishisa lento le. Bengishisa lento la esinyeni ngaphakathi nangemuva engcene. Ngimbuze sisi kuyini lokho nginika khona ngoba akona amanzi awayenzi lento. Athe amanzi lawo ichibi ngoba ngiphelile. So ngathi mina akona amanzi lawa lento yayingishisa ngaso umzuzu lo ngoba ngangithi ngizama ukuyikhipha ngemuva ingaphumi ingishisa lento. Ngase ngithi sisicela ungidlulisele ifoni yami ngikwazi ukufonela umngane ukuthi njengoba ke usisi usho ukuthi ungaphandle inhloso yakhe kwakuthi uthi uyakubulala. Uzibona uphephe kangakanani wena la njengamanje la uhleli khona uma ukuthi usondele naye usisi ngoba phela ungaphandle necala uyothi liyadraga alihambi ngendlela ofisa ukuhamba ngayo. Hayi ekuphepheni hayi angiphephile. Ukuphepheni ngoba ngithi angiphephile nje isizathu sokusho lokho because usisi ngoba engaphandle nje angimazi ucabangani and nalobhudi lo munye amphikayo mina engazi ukuthi ukhona. Angimazi ukuthi ukuyiphi. Mengilala ebusuku ngilala ngivulisa lilodwa ngoba nanoma ubani onokhaya endlini eminyango ngeke ngazi ukuthi mhlawumbe sekuyilabo abantu bazongiqedela mhlawumbe bezoqedela ufakazi noma kanjani. Kodwa nje ukuphepha kwami isimo sokuhlala ayasiphephile ngoba angisakhululekile sengumuntu nje ohlele endlini mengiphuma ngihlalela eminyango phambi kwabantu angihlali nje noma ubani angihlali nanoma ubani. La wonke umuntu ozosondelana nami oze ngakumina kumele ngimbhekisise yabo. So nje hayi isimo sokuhlala nje hayi akukuhle kahle. Uma usisi ungambona mhlambe yokuphi nje ongakubuza ke uma kuthi uyambona nangeqhamuka. Cha ngingafisa ukuthi ngazi ukuthi sisi uzongenza into ebuhlungu kangaka. Yini lengaka engiyenzile kuwena uzucabanga ukuthi ukufa kungifanele. Yilokho nje ngafisa ukwazi. Uma engangichazela kuleso sizathu nje hayi cha mhlawumbe sengingabona ukuthi hayi lokho akushoyo uma ukuthi khona angakusho. Kodwa angiboni ukuthi into engayenza kuyena esengangifanele ukuthi kumele ngife. Hayi cha. Hayi angabe ngidlala ngawe angabe angazi ngathini yabona nje lento le mengiyikhuluma ingiphatha kabi ngoba manje isizathu sayo yonke lento imbangela yonke lento eyenzakalayo angiyazi. Baningi bengibuza lo mbuzo kodwa manje anginayo impendulo ukuyiphendula yabo.